Sifundisa obaba nomama abantu abasha no Sunday school. In the mighty name of our Lord Jesus. Amen. Siyabonga uNkulunkulu osivusile sibekhona. Nkosi yami. Phakathi kwethempeli lakhe. Yes. Atamakhosana endaweni zonke. Abantwana bayamukula. Yes. Bayambonga bayamdumisa. Mile nkulu mile ecawa. Hallelujah. Amen. Hey. Nkosi yami. Ngangangeni emoyeni. Ngifundise nazo izaziso. Ngibethe ubaba umhlabeni umkhoza eranwe. Nangokusemoyeni. Amen. Hallelujah. Amen. Ukhona umama phakathi kwethu bathi thanda ukuzinikela. Bathi ujwayele ukuza kodwa ufuna ukuzinikela kanje. Khona. Amen. Sakhaluma. Sondela ngapha mama. Amen. Oh, indaba yokubhaphathisa. Besibona bayabhaphathiswa. Aphakame nje. Aminyanya. Uma bephumelela, mhlawumbe baphumelela on Saturday or baphumelela June. Sizonanawusela sithi sohlangana nabo manje. Isibone lelo yokubhaphathisa. Emva kwenkonzo. And again, abakhona basemaphupheni, khona basebantu. Khona ngathi 13 eranweni. Yes. Emaphupheni bazositshela bayeza. Hallelujah. Bese ke sibeke idate sisho ukuthi ke bazofundiswa kuphi asikhatsini ubani oyobe ephethe imfundiso sakho. Inkosi ingusisi. Siyabonga. Nawe kodwa wabhaphathizwa mhlawumbe waqoqa amanzi nje ekhapini. Asikhuluma lokhu kunjalo thina siyaphinda lo wasekomishini womuntu nalo wokufaka kayi-7 emanzini khohlwelo nalo ongena kayi-3 emanzini siyakubhaphathisa egameni likayise endodana kamoyedwe naleyo Paul umbhaphathisa. Letha sithi sizofundisa ngokweBhayibheli. Nawo uzozizwela. Uhlala iBhayibheli lisho kanje umbhaphathisa. Abaningi bashitha sesikhona. Athi nami ngiyangena angibhaphathiswanga ngani. Umbhaphathiso wesikorokoro. Uyawazi. Wazi umbhaphathiso wesikorokoro. Izenzo 19 wemfundo ekhaya. Uzenzo 19 uPaul uhlangana nabafundi yevesi lokuqala nelesithathu uyabuza ukuthi emadoda sengimamukele yini umoya engcwele bathi hayi asikakezwa ukufa umoya engcwele uthi yes Paul nibhaphathiselwe ngamuphi umbhaphathiso bathi umbhaphathiso kaJohane uthi kumbe isikorokoro umbhaphathiso kaJohane kulongo umbhaphathiso kaJesu Yes. Yes. That is all. Yes. Ube nelungelo lokwamukela umoya engcwele. Hallelujah. Kodwa besifundisa kabanzi bese kuba mnandi mase sifundisa mase siyaqeda lapho bese sifundisa ngomoya engcwele la befile ngoba naye uyabhaphathisa umoya engcwele. Bakithi ubhaphathiselwa emzimbeni ubhaphathiswe ngamanzi ubhaphathiswe ngenhlobeko ubhaphathiswe Hey, Nkosi yami.
Hallelujah. Glory to Jesus. Amen. Bese uyabamba ngompelepele. Nkosi yami. Awungena emanzini akutshela wena. Awungena emanzini kwehlisa. Ikuthinte lokunkunyakho. Abanye bathinta before we get. Abanye usuku bakhona abalali. Nkosi yami. Ezosa eyongena bona. Wasiyathandaza. Hallelujah. Awungena emanzini ngiyakutshela thina sithi yakodolo. Gadai khona imagnet efambile yasemazulwini. Hallelujah. Amen. Bana besu mana balengisi lamuni ngobuke ya Haduka. Chapter 6. Luka chapter 6. Lapha ku verse 38. Luke chapter 6 verse 38. Yiphani khona nizakuphiwa. Bayakunipha esifubeni senu isilinganiso esihle, esigqishiweyo, esichithimayo. Ngokuba nesilinganiso enilinganisa ngaso nani liyakulinganiselwa ngaso. Abakwentomhle siyabonga. Izwi lakho ekuseni. Sibonga usosisile ngakho. Phindani Nkosi uthathe udumo lesibongo. Sehle thina uphakame wena. NjengoNkulunkulu. Ngegama lamandla leNkosi yethu Jesu. Amen. Lithi ba isho njalo manje. Yiphani Khona nizakuphiwa. iBhayibheli ke lelizwi kaNkulunkulu. Lisemoyeni wami namhlanje. Njengoba abaningi bengekho nje. Asithathe thina lesisizo. Kukhona abantu abanovayo. Ngoba sithe amakhosi. Banovela umnikelo. Akhohle. Bheke yakho ithikithi. Hallelujah. Amen. Lithi ke unikele. Yes. Khona nawe uyonikela. Hallelujah. uNkulunkulu lokukhuluma nathi ukuthi sinikele. uNkulunkulu uyathanda ukuba sinikele. Yeah. Ngoba naye wanikela Yeah. indodana yakhe. Sikule ndawo nje ngoba wanikela. uJesu wazinikela naye. Wadela umkhosi. Wadela amazulu. Nkosi yami. Lithi iBhayibheli wabona ukuthi uba akuyinto ba wehla waba umuntu waba ngaphansi kwenceku wayogwetshwa umuntu ukuthi ayesiphambanweni. Yes. And zonke lezi zinto uJesu wazazi before efike emhlabeni. Yes. Indaba yaseGetsemane wayibona before. Amen. Uzasho athi umoya wami ulusiza kuze kube manje. Oh my God. Dlala ifilimu yakaJudas emqabuzi emthengisa wayazi. Hallelujah. Amen. Umkhetha nje ukuthi abe umpostoli wayazi ukuthi manje sekhetha udevil uqobo lwakhe kodwa yakhetha lozomthengisa yakhetha Nkosi yami. jika wamnika isihlalo esikhulu sokuba utreasure bathi akaphathe iy'mali zekhuseli. Ithi wayesibila isho njalo iBhayibheli. Ithi wayesibila imali zekhuseli kaJesu. Kodwa uJesu wayenomoya ophansi ngoba injongo kwakungekona ukudila naboJudas. Injongo kwakuwukuthi azosindisa thina. Ube walwa ngabe asisindisa. Yes. Noma uPetro bese kabumunye indlela
emhlabeni uzokufuna nokusindisa okulahlekileyo. Haleluya. So uthi uNkulunkulu masiphe kuyo yonke indawo emnikelweni masiphe. Sifunda khona manje la incwadi kaMalaki lapho ethi khona niyamqopha eshumini nasemnikelweni. uNkulunkulu akafuni simrobhe. uJesu uyayithanda inkonzo yomnikelo. uJesu uyayithanda inkonzo yomnikelo. Wena uthi omunye athi mina ngifuna nje yabona nje bamtholisa ngizile ngizile funa izwe ushiya uJesu phezu kwetafula. Umnikelo ngoba mabiko uJesu uhlala phezu kwetafula. Avele ukuthi umnikelo wakhe asathi umuntu onikele ukudlula lokho kulo mfazi unikele ngefatiki ngoba unikele ngemali yakhe yokuphila. Uchobela Jesu. Haleluya. Ujesu. So uJesu wazi ishone nemali yakho onayo. Nama investment akho. Ngoba utshela thina nje siyaba entela ngoba sebenzi mina akunamali une 50,000 investment account. Jesu yayazi. uJesu wabona imali kwiwallet yefish. Bathi hamba le olwayo inhlanzi yomqala etolayo khipha iwallet uzothola imali phakathi uyilethe yonikela uKristu. Uyayazi imali onayo. Haleluya. Khona lento engithanda ukuyisho umuntu athi ngi-investela abantwana bami ngokuthi uma ngifa baqhubeke ne-education. How do you know ukuthi bazoqhubeka ne-education? Ngoba intambo ziphethe uJesu. Unjalo baphethe uJesu. Wena nikela yena uzolungisa. Haleluya. Otherwise, take a job, imali yakho. Kuvela ikusuka shayisi, ayibekele thele Rolls. Shut unkosikazi amdivorce. Shut omunye amdivorce. Imali yakho. Nkosi yami. Ayihle adlale ngayo. Umuntu adlala ngemali yakho. Kube ngathatha 10,000 nganikele inkonzo lenayo. Ngakungcono. So nikela. Nawe uzonikela. uNkulunkulu uyakathatha imali yakho mahhala. Njalo. Mawunika uNkulunkulu uinvest. Kube yibhangi kaNkulunkulu. Eyazi ibhangi kaNkulunkulu. Kube nebheke kaNkulunkulu. Umuntu bayazi ecela 20 rand umnini. Enkonzweni bakufuneka imali njengamanje nje ngelithi ngizoyiphakamisa lento sengiyayiphakamisa ukuthi akithi September October senza ama-pledges. Ngoba uma singangena ngandlela esingena ngayo ama-toilet ayofika kudala. So sivele sithi September sithi end of October sibe nama-pledges sithi indoda 1,000 nami mfundisi 1,000 omama-ke 500 kodwa omama bathanda iphikisana nabo. Omama bathanda so we must not shower pleasures just for end of October. Hallelujah. Ngoba
end of November, angithi nenzela umfundisweni emdadayo amabonus. So singaphazamisa lokho. Sibuye njalo. Kodwa October senza ama-pledges. Why? Because uJanuwari simbonile like ufakela stress. Sivula sikenamali. Kufuneka zamamasipala, kufuneka ama-lights, kufuneka nabazalwana abanamali bebefakile. Badlile imali bathengele abantwana izibuda zama-Christmas. So asiyeke eka December. November. So angiyephakamisa le ama-pleasure. End of October. Ivumelana nami. Yes, sir. Hallelujah. End of October. 1,000 rand to do. 500 to mama. 1,000 rand to mama was why. Namantombazana anamakati. That's njani. Support you. Siqalisana ukuba issues. Siqalisene next week. Sizobe sinamagroup ogogo bayangena. Sikhuthaze nale yama-places. Just for the end of the year. Sibonga uNkulunkulu ukuthi baba ngiyabonga. Unyaka uphelile 9,000 rand. Hey, unyaka wonke. So, uma upha nawe uzophila. uNkulunkulu naye uzokuba. Naye ukuthi le 1,000, the 500, you will keep up penny. uNkulunkulu naye ukhona zokwenzela okukhulu. Umama nomntwana wakho ethi mama lo nyaka ngiyabonga. Athi nayi 1,000 engakaza soyokaza akuvulele iminyango emkhulu. Give and it shall be given unto you. Hallelujah. Bese lithi in a good measure. Ngesilinganiso esihle uzolinganisela ngaso. Nikela wena nawe uzonikeza. Kodwa wena uzonikezwa ngesilinganiso esihle. Press down. Into egqishini. Yagqishwa. Press down. Shaken together. Twalisi nje uyobona egarage. Uyobona egarage. Twalisi petrol. Nokubazi banyaka zisikhumbi bathi. Bayashake. And press it down. Telephone. Bayashake. Press it down. Now uyonikezwa kanjani? Izoshake. Isikhwama sakho. Izoshake ipress yakho. Izoshake i-account yakho. Yes. Uyishwe. Shake. Mwanisi. Hallelujah. Shake it together. Run it over. Iziphuphu. Running over will be poured into your lap. Njobuhleli nje iyoze ishayela emathangeni sigcwele uzobamba ingubo yakho ukuthi ingakhitheki. Hey, Nkosi yami. Uyibambe nge. Hallelujah. Hallelujah. For with the measure you use, it will be measured to you. Ngesilinganiso onikela ngaso nawe uzolinganiselwa ngaso. Uma sowubuyisela Jesus. Mawunikela nge-teaspoon
uzothola i-teaspoon bag. Mawunikela nge-half, uzothola i-half bag. Mawunikela nge-steam fosho, ugandaganda, nawe uzonikelelwa ugandaganda. Uma uhamba uqashe ugandaganda, unikele nawe uzoqashela ugandaganda, unikelele nawe. Khona uphethe i-amplified. Khona lapha emafonini. Sizamthola. Izawuchichima. Hey. Ichichima. Hallelujah. Yeah. Let's forget it. Give, and gifts will be given to you. If you gonna give and gifts, this is for. Good measure, Yeah. pressed down, Yes. shaken together, Yes. and running over, Yeah. will they pour into the pouch formed by the bosom of your robe and used as a bag. For with the measure you deal out, with the measure you use when you convey benefits on others, it will be measured back to you. Yes. Your robe will be used Yes. as a pouch. Hey. Good. Understand? Over second. Give and gifts will be given to you. Yes. Good measure, pressed down, shaken together, and running over. Yeah. Will they pour into the pouch formed by the bosom of your robe? Pouch formed by the bosom of your robe. Jesus. Umphetho wengubo yakho uzoba iphesi. Yes. Jesus. Ukuthi kungaweli phansi. Besithiliwa And used as a bag. uyisebenzise njengesikhwama. Iroko lakho le uye ekhaya ulibambe kahle likayishilo. Hey. Jesus. Glory. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Ngendlela uNkulunkulu azonika ngayo. Yeah. Uma unikele. Now, idinga wena ukuthi masiyonikele uyenze lenkotho. Yeah. Uthi baba ngiyemagrupini namhlanje. Baba ngiyonikela ngalo unikele. Nali izwi la. Lithi zokubisa. Khona uyibeke la leBhayibheli la. Uthi uthi wena uzoyibisa imali. In other words, uyamtsheleka uNkulunkulu. Njengoba eshethi umuntu onikela ohluphekileyo unikelela uNkulunkulu. Ngesilinganiso linganisana nawe uzolinganisela ngaso. Ngicela singene lapha kwabaseThesalonika kwabaseKorinte besibili.
lapha ku-chapter 8. Chapter 9, I beg your pardon. Chapter 9, verse 6. Kepha nakhu ohlwanyela ingcosana uyakuvuna ingcosana. Hallelujah. Uma utshala lapha njengoba kuzoba isama nje. Anotshala lapha emabhekiyadi. Nitshala ichiboliya, nitshala isipinishi. Ngiyayithanda ipaving inhle, kodwa ukulalisa indlala ipaving. Ishiya nje ispace inyama sokubeka imbila ewu-4 nespinashi nethanga or ikhabishi ukuthi nje nawe uke ungayi kothenga market ungene ethinini yakho sike udle. Hallelujah. Kepha nakhu ohlwanyela ingcosana uyakuvuna ingcosana. Njengoba ngithi utshale nje umva kwendlu, ngiyakutshela wena uzoyandisa uyokhipha ipaving uyifake umlobini ngoba utshale ingcosana uvuna ingcosana. Njengoba ngitshale kaningi ngabe ngivuna into enkulu. So-ke kuthiwa kotshala njengoba sinikela kuNkulunkulu siyatshala. Otshala kancane uNkulunkulu uzovuna kancane. Otshala kakhulu uzovuna kakhulu. Kimudimo. Yebo mama. Lohlwanyela kakhulu uyakuvuna kakhulu. Yes. Yilowo nalowo akanikele njengalokhu azikhethele khona enhliziyweni, kungabi ngokudabuka nangokucindezelwa, kodwa uNkulunkulu uyamthanda onikelayo ethokoza. Nayo indaba. Njengoba ngithi mina 1,000 rand end of October. Uma ungakhandi shem, kithelete yahawu. Mayithi unganikela inhliziyo yakho, don't nikela. Mayithi mina ngizonikela 500, nikela 500. Uma ethi nikela 10,000, nikela ke 10,000. Hallelujah. Lithi umuntu akazikhethele yena ukuthi unikela kanjani. Njengoba kushiwo uNkulunkulu uyayazi yes. Ya. Inkosi iyayazi iphesi yakho. Uyazi ukuthi unamalini. Wazi nokuthi uhola malini. Uye futhi othinta umlungu wakho ukuthi akunike increment. Uyothinta umlungu ukuthi umlungu akunikele increment engakanani. Bonus, but bonus, just a favor. Company might have a little me, might have the thing. At the beginning, get the tanda, the place of Chinese. Hallelujah. So get uNkulunkulu yena omilisa wena tshala. Jesus. Njengoba ngisho ngithi uNkulunkulu unezindlebe uyezwa, unamehlo uyabona, unomlomo uyakhuluma, uney'nyawo uyahamba. Njalo. Uthi kuMoses ngizwile. Yeah. Ngikuhlwile. Hey. Ibile ngiboni. Hey, Nkosi yami. Usizo labantwana bami baIsrayeli. Ngizwile ngibonile. Therefore ngehlile. Kwetha kanjani ke la inyawo? Hey. Uthi ke sengehlile ngizoba khulu. So uNkulunkulu wethu lo. uNkulunkulu esimkhonza. Uzosibusisa.
unezindlebe uyezwa, unamehlo uyabona, uyabona indlela esikuthanda ngayo, uyabona noma sizenzisa. Hallelujah. Awusho ma uyela kancane emuva kuzelayo. Yilowo nalowo anikele njengalokho azikhethele khona enhlizweni. Njengoba inyama iphelile, uyazikhethela wena ukuthi ishumi zami nazi, nayo iminikelo yami, nayo amaphezisi ami, yeyegruza konke ukuhlela la, bese uyabusisa, bese uNkulunkulu uyabusisa, unikela ngalokho oplanile wena. Amen. Amen. Yebo mama. Kungabi ngokudabuka nangokucindezela. What? Hlophe. Hlophe. Hayi daddy ma. Sewushit 10,000 la unikelela. Unikelela uNkulunkulu. Yes. Makungabi ngicindezela. Ungathi ucindezelwa yini? Ungathi ucindezelwa ugogo umntana. Ungathi ucindezelwa umamota. Nikela ngendlela wena. Unikela ngoba uzosizwa ngendlela unikela nayo. Hallelujah. Okay? Ngokuba uNkulunkulu uyamthanda onikelayo ethokoza. uNkulunkulu uthanda umuntu onikele njani? Ethokoza. Hayi edumbile. Dumba mlomo. Unganikela ukwatini. Yabona la thina siyaqhuma la. Masinikele. Siyaqhuma. Sinikela sijabulile. Phambi kaNkulunkulu wethu. Ngakabuthi asidingi imali. Siyayifuna. Kodwa sinikela sijabulile. Usizi ifika sekuseka. Wena nikela nane edrankini. Kodwa mnikelele ngejabula. Hallelujah. uNkulunkulu uzosibusisa. Yebo. Kepha uNkulunkulu unamandla okunipha umusa wonke ubaba. Asinike umusa kumfana. In other words, akwenzela umusa azenze ngaphezulu komusa. Lithi ubani mntana? Yazi lokho sikhuluma. Kepha uNkulunkulu. Hayi umfundisi. Hayi ama-elder. Kepha uNkulunkulu wenzani? unamandla okunipha umusa wonke ubaba. Unamandla okukunika umusa. Umusa nje wodwa kuke yona imali. Muhawu wamthini wamagazi. Uphila nje kamuhawu. Unomuzi nje kamuhawu. Unabantwana nje kamuhawu. Jesus. Yes? Sasihlaba la. Sasihlaba imbuzi. Sishaya ngentaba. Ama-safety belt. La. Azoro sayifaka. Sasifasa ngama-safety belt. Eyamaphoyisa yona ejele. Ijele. Alifakile ibhulu. Intaba. Esayona. There's people that fight scared. Tata wonke lahlela. Yeah. Sasifaka inkunzi. Asayifaka namhlanje. Asinandaba nayo. Sikhuluma lokho kuyiphi. Uma besijoyina mabezi. Kodwa sibuyosiza uNkulunkulu. Akuhlatshwa. Sasibhadala. Inyama. Sibhadala. Isangoma. Sithenga utshwala. Amabhodlela amabili. Senze umsebenzi. uNkulunkulu
wasikhulula. Namhlanje ingane zethu aziphilisi ngisho ukhakhala. Ivele izalo nje ayengene e-university. Loqinisa khakhayo nithi. uNkulunkulu uyasivikela. Musa. Jesus. Yiphani. Asikakhulumi ngokubuyiselwa kwemali kuphela. Sikhuluma nje umusa. Ukuthi ube late wena. Ya taxi hamba. Yokini. Yoshayisana. Wena ubamba itaxi zakho. Sibohamba. uNkulunkulu odelaya. Njalo. Uthi soba phansi ngakhofi cellphone. Soba phansi esitati. Ngakhofi cellphone. Ubuyele ibigcwale le taxi. Okufanele ugibele. Eyoshayisa. Ihamba. Khambeka mfana. Gibelele engayoshayisa. Sibohamba. Hallelujah. Let the Bible, the steps of a good man are directed by the Lord. The steps of a righteous man. Yet, Sumunto Lule, Sihono, Jesus. Itinima. Kepha uNkulunkulu namandla kuniphupusa wonke uvame ukuze kuthi ninokwanela konke ezintweni zonke ngezikhathi zonke. Nivame imisebenzi yonke emihle. Lento ikhuthaza thina. Uma ngimbone lokho engibusisi iyangikhuthaza. Manginikela ngibusisi ngiyakhuthaza. Nginikela ngibusisi ngiyakhuthaza. Hallelujah. Amen. Ivame imisebenzi emihle. Njengokuba kulotshiwe ukuthi wahlaphaza waphala mpofu ukulunga kwakhe kuhlala kuze kube phakade. Kepha yena onika ohlwanyelayo inhlwanyelo nesinkwa sokudliwa uyakulungisela embise imbewu yenu andise izithelo zokulunga kwenu ukuze ezintweni zonke liqetshiswe kukho ukuphana konke okuveza ngathi ukubonga uNkulunkulu. Ezintweni zonke. In every way. And through us generously will result in the thanksgiving to God. Njengoba ke abanye bathi mina ngifuna izwi nekhwaya kuphela esizitha mnandaba na. Izwake la kuthiwa. Uthi ngesephetho kuyo. Kepha yena onika ohlwanyelayo inhlwanyelo nesinkwa sokudliwa uyakulungisela embise imbewu yenu andise izithelo zokulunga kwenu. Yes. Ukuze ezintweni zonke liqetshiswe kukho ukuphana konke okuveza ngathi ukubonga uNkulunkulu. Since we're rich, ekupheni kwethu okudala ukuthi kubongwe uNkulunkulu. Amen. So inkonzo angeke nathi sigela la ekuseni before senza konke sibonga uNkulunkulu sidubise nangomnikelo naku kuyashila ukuthi ke uma sesicetshisile sesinikela uNkulunkulu kuba izibongo uNkulunkulu. uNkulunkulu naye uyajabula. Jesus. Yes. Kukhona iverse ebelithi ngiyafuna la ekuseni angibonanga ngizengayeka lapha ku-Chronicles chapter 1 Chronicles chapter 20 lithi athi David ngiyakwazi wena Nkosi uyalinga inhliziyo yomuntu. Khona ngayithola masinya
chapter 29. Sonto namafundisi. Shumayela qhamuka chapter 29. Yes. Awusho-ke ngakho uNkulunkulu wethu siyakubonga siyakudumisa igama lakho elithusekayo ngokuba ngikubani mina nabantu bami bayini ukuba sibe namandla okunikela ngenhliziyo engaka ngokuba konke kuvela kuwe lokuvela esandleni sakho lokho sikunike wena ngokuba singabafokazi phambi kwakho nezihambi njengabo bonke obaba izinsuku zethu emhlabeni zinjengethunzi nethemba likho. Yeah. Jehova Nkulunkulu wethu zonke lezi zinto esizilungisele ukwakhela igama lakho elingcwele indlu zivela esandleni sakho zonke zinto zakho ngiyazi uNkulunkulu wami ukuthi uhlola inhliziyo uthanda ubuqotho mina ke ngobuqotho benhliziyo yami nginikele ngokuthokoza zonke lezi zinto futhi sengibonile ngokujabula abantu bakho abakhona lapha ukuthi nabo banikele kuwe ngokuthokoza. Yabuza ukuthi zonke izinto ezikaNkulunkulu. Yes. Nale mali oshintshele yahawu ngekaNkulunkulu. Nale mali esebhenki in your account ngekaNkulunkulu ivela kuNkulunkulu. Futhi ke ngiyazi wena ukuthi uyayihlola inhliziyo. Awusho lapho nje ehloleni mntana. Ngiyazi uNkulunkulu wami ukuthi uhlola inhliziyo uthanda ubuqotho. Yeah. uNkulunkulu uyayihlola inhliziyo. Yakunika imiliyoni. Afuna ukubona ukuthi wenzani. Amen. Akunika 5,000. Ufuna ukubona ukuthi uzigiva yini issue. 5,000. Issue imali. 500 yes. You don't check people who are doing uNkulunkulu uyakunika, uyakulinga, uyakuhlola. Bese ubakriti. Ndayilinga khona. So negotiate na. Hayi baba, belithi yenze 2005. Uhlola inhliziyo. Uyasazi. Ufuna umuntu oqotho. Hallelujah. Amen. Ufuna umuntu onjani? Oqotho. Ukuthi uzothembeka yini? Mawungathembeki ukuvala amehlo. Kanjani ufundisa ukuvala amehlo? Ukuvala amehlo nawuhamba esitratini. Umuntu uyaphika apha iwallet. Eceleni kwakho. Aphilile ngathi iwallet. Bayivula ithi. Phethe izinto ezi-blue and brown. Uthi Nkosi yami bengayiboni ngani. Vala amehlo. Ngoba usiqotho. Hallelujah. Amen. Kodwa uma uqotho uyakulungisela. Uyakuplanela. Uyakusisa. Vulela lebhizinisi. Nkosi yami. Lemoto bathi malini? Lemoto. Bathi mlungu uyithengise nge-1,000. Hawu, Nkosi yami, awuphela uyilahliwe leyo mali. Kuba itholwe yini? Ubuzoyithola inkinga. Awusiqotho.
yavele yadlula. uNkulunkulu uyasifundisa izinto ey'ncane. Uma sithembeka, ngiyakutshela wena, ngabe sibudima. Yeah. Jesus. Awubheke imoto egcwele lejenti. Bheka imoto egcwele lejenti. Udalo zazingekho. Hayi zazingekho. Nase-Alexander, kwakuyimoto kaRamathoba, nemoto yokufundisa kuphela. Today, upake ezinye izinto, yakutshela. Hayi imoto ke manje. Upake iminyanyana. Into esithubile, esiqinisile ngathi azinama-light. Nje-Alexander, sithubile sithubile. Abantwana babazalwa namaloya, amanesi, ama-mistress, abakhali ngendlela. uNkulunkulu uyababusisa. Khona ubaba lapha e-Alex uvele wafaka i-paving. Uma e-Alexander, i-paving yonke le faka umuntu oyedwa. Paving as 100 and something thousand. Yeah? uNkulunkulu ukumzame abakulinge nawe uthi baba ngiyazi ukuthi wena ushona inhliziyo uyayilinga ngiyazi ukuthi wena baba uyasithemba njengosarafina nobani Safira nobani no-Ananiya esawo nesasa uNkulunkulu uyabalinga abanye bayanikela nabo bayakopa kodwa bakopa without faith. Baletha lo yaleko uNkulunkulu abashaya elukhuzi death sentence. Hallelujah. Sizothandaza. And umthandazo wethu uthi wena namhlanje uthi baba nginike imali ngilinde ungiphe imali ubone ukuthi angeke ngikhothe nayo la. And ube fair uma ekunika umnikeze la. Ukuthi yebo sikhuluma ngama-toilet. Why uvele ulethe 5,000 uthi naye yabe 5,000 umluku uphe 50 yanika le 5 sala le 10 ivela kuNkulunkulu ikaNkulunkulu nikele nayo uzombona uNkulunkulu uzoba ibhangi yakhe uzoloke beka kuwethu beka kuwethu ngoba awusistinji njalo awusistinji sicela imali yeshare nothenga ishare usinjalo nothenga ishare usinjalo sinapha bafuna bona ukukhipha nothenga ishare usinjalo anjana mathambo izothiwa amaluleko especially now about ijiwe kaphosa uthenga mathambo hey aya mathambo kaphosa uNkulunkulu uyasibusisa udliwe nasekhaya hey banukudla. Hallelujah. Amen. Hayi ukuthi asisena sikhathi lenzo lokho ngivakashela ngokuthi ngokunye izinto
Uyobona ukuthi kudliwayo. Especially Mama Saka. Siyathandaza ke bakithi. Ithembinake kulo mthandazo wanamhlanje. Akuphele ibe different way. Uthi baba ngicela ungisize. Khona ngizokutshengisa ukuthi mina ngiqonde. Baba ngicela ungisize. Khona ngizokutshengisa ukuthi sengiphendulile manje. Sengizonikela ngokuqonda. Ngiyasaprova. And we give yes. I need promotion. I'm at promotion. I'm some benefits of promoting. Some benefits. Send us 7 years. Benefits of promoting. He would be. Who told the increment? Who are the same benefits of 20? Who you could do? I will say that so much. Just standards are ile tesi tandazika. Ayenzeke empilweni yakho. Namhlanje sokuthi ngifike babi imoto. Hey, osiyami. Ngizokhonza naye. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ngizokhonza naye. Singathi basifuna ukuya ekoteni, sawusasinike manje. Patalan, apa nama? Patalan. Betul, kita bisa. Kau sih butuh di bawah. Hey, osiyami. Pulau pergi bawah. Pulau pergi petrol. Kita di sabar. Come on. Wala umama nje efike lesikhathi sokubeletha papa akabusi ngisho sibele hayi siyakuphi N17 nangu yabeletha N17 ukuthi nyali ithe ukuthi kancane uzamnika 150 asinayo khona manje kubabe manje ayisuki imoto tshela umuntu ngeloyo mama masikhala yakhe nikela to give it back to you. Yes. Njoba tuhambisa lo muntu nawe uzolosisa mayingafa ekusole mayingafa mamsana sibili ekusole uNkulunkulu bekile opportunity yokuthi umsize awenzanga baba sizakuwe namhlanje sizothandaza thina abanye esingathembekanga thina abanye esingalibili kodwa manje sibusise ubheke ukuthembeka kwethu abantwana bethu bazophasa ekoleni abantwana bethu bazophumelela abantwana bethu bazothola umsebenzi iminyango izovuleka bayivuleke sizobusisa abantu umntwana nje bayithola umsebenzi first wages uthi le isenkonzweni yonke thatha nje yokugibela neyokudla enenye imali ayenkonzweni sinonkulunkulu funda kuhana uthi lo mntwana wepayeni angeke ngidobani owabo uzobuyisela kuwo bajala abantu bakankulunkulu asisithatheni asigodli kodwa we give Yes. to God. Yes. Hallelujah. Amen. Nalabenya umpe aphenduke. Yes.
sawuluke akuyele endleleni yakhe. Yes. Kuningi uNkulunkulu angasenza kule nkonzo yokunikela. Siningi izinto ezinkulu ezinye zibanjwe yithi. Asiphakamele isibindi. Yenzenko singibekele